Sanibonani, igama lami nguThabani wakwaDube ngeminyaka na 23. Last year during i-lockdown around June ngiqale ibhizinisi lokwenza amapizza. Imbangela yokuqala ibhizinisi leli is because I was craving for pizza. And by that time izitolo eziningi bezivaliwe, so besingenayo iaccess yokuthi sikwazi ukuya ezitolo siyothenga. So ngithe uma ngiqale ibhizinisi leli, the only amount I had ephaketheni lami was only u500 rand. So ngithe uma ngiyenza ipizza nakhona ngiqala ngithi ngiyenzela ekhaya ukuze ekhaya bakwazi ukuthi bezwe ipizza. So mangiyenza ngase ngiyishutha bacela akabantu ukuthi no angiyenze ipizza lena bazokhona ukuthi bangisupport, bayayithanda into engiyenzayo because ihlukile ayijwayelekile akusiyona wonke umuntu oyenzayo. And ngaleso sikhathi izitolo eziningi bezivaliwe, so ngathatha u500 sebenginawo ngase ngiyaqala ngiyathenga izinto njengoba abantu bengithembisile. So if sengiqala le business abantu baqala bathenga, isupport yabaningi, abantu bawuthanda umsebenzi wami, bangisupporta ngayo yonke indlela abebengakhona ngayo. Ngiyabonga kakhulu ngothando nesupport eninginikeza yona. Kwabafisa ukungilandela enkundleni zokuxhumana ku Facebook @ThabaniJabulani Dube, ipage lami likhona nalo @thepizzaguy. Ngiyabonga kakhulu.